sibaphethe siyabathatha siyabahlohloloza njalo ekuseni bathi vuka ukhathi ngase ngikhathele mina suka. Ethana sizathu kubengelele phungamukele bukele emakhaya kuSimanzonzo lapho ngilethela khona indawo zamaskandi ehlabahlosile nefika ngesikhathi bukele emakhaya ke njengoba sazi ukuthi ikhathi sa December manje abantu abaningi balindele ama-album amaqha wabo abanye futhi kakhulukazi balindele ukuthi umntalapho ngempela ngabe hawu lizokhala kanjani ezizweni kakhulukazi namhlanje ngoba umhla 27 kuNovember 2021 namhlanje kuphuma ialbum kanjoko umfoka mbamba abantu abaningi balindele ngempela ukuthi ngabe lo mntalapho baphathelene. Namhlanje ke umntalapho wanjoko abantu abaningi bebelindele ukuthi uzotalapha ngempela umdumazo kodwa abamangazeli ukuthi umfakile umdumazo kodwa wase eda ngabanye njengoba ede igcwamelisha wa-eda futhi nongizwe umfoka mchunu. Utalaphe yena ke igcwamelisha njengoba eshilo ngempela ukuthi kuzokhumbula abantu ukuthi kwakusemcimbini amaskani mangaphazami ngoku2019 uthi igcwamelisha lafika lingenaso isiginci uthi kwase kuza isangoma sangakubo ezenza sanyanga sazocela kuye unjoko wathi akabole kudunudunu isiginci masithi udunudunu ke sebe refer kuyona igcwamelisha uthi wabe seliboleka igcwamelisha sona lesi siginci uthi igcwamelisha ngomtete ngibalo uthi lagcina isilahlile lesi siginci sanjoko uthi wado wabiza unjoko kulomhlangano ukuthi sesilahlekile isiginci kodwa uzokhokhelwa imali uthi kuze kube manje ngoba manje u2021 nje usiyophela uthi azange ayithole lo mali leyo yesiginci ubesesho ngempela uthi khona indoda lokhu yehla yenyuka ekubeni yadla imali yakhe ubesesho ngempela ukuthi inyembezi zemali yakhe ziyakhuluma uphinde futhi wagadla kuligcwamelisha ifaka zonke enyameni washo ngempela wathi uma igcwamelisha linganaki noma ngingayiqaphelisi lento yangizwa uthi uzogcina linesise esikhulu ngempela uthi ngoba ungizwa kadlali ngochatha uthi lokho echathile nje ethi uzoba nezihlahla uthi naye ke wabona ngaye uthi wayehlala echathwa njalo echathwa ungizwa uthi kodwa kwaze kwavela ngempela ukuthi shuthi le mithi yangizwa isebenzi ngoba ehlala emchatha njalo uthi wasemshiya phansi washiya phansi yena ungizwa mfamchunu uthi negcwamelisha uma nganaki lizoqhubeka libe nesise esikhulu ngoba lizolokhu uchathwe uyena ungizwa mfamchunu ubese futhi eseqhubeka futhi egadla kwegcwamelisha uthi igcwamelisha lasulwa ipama umavavu mfama sikhakhangi sokhumula ukuthi khona umcimbi okusolala ngempela ukuthi igcwamelisha lashawa kuwo kulonyaka ushilo ngempela ukuthi wasulo mavava ngepama kuwo lo mcimbi lo ubese egalela kuye futhi ungizwa mfamchunu emsola ngokuthi uyisangoma esenza sanyanga futhi esesiyibiza ngokuthi so president kodwa umuthi waso uzishiphi nje ubese egalela kuye umdumazi lapha shilo ngempela ukuthi umdumazi washawa ubaba wakaButhelezi kahlabisa uthi lo baba ke wayivumisa yena umdumazi uthi lo baba wasefika washaya umdumazi uthi wakhuzwa abantu ngempela uthi nakho usha umculo akashawa nje uthi la shoke ikhehle ukuthi cha lona belingazi ukuthi umculo lo becabanga ukuthi umfana nje lo wasebeshoke futhi wathi yena ke umdumazi wakwayishiya le ekhweni lakhe uthi waziba ngokuthi kadedla uperiperi kakhulu ubese egcina ngempela wathi noSibiya usekhathele ukurekhoda yena umdumazi njengoba esho ukuthi le ndoda le ayizwane nokhokha ngokusho kwakhe unjoko bukele emakhaya ke akulaleli nayi ke ingoma yehawu lakhe unjoko mase sizo i-comment section ukuthi wena ulibona kanjani leli hawu ngabe leli hawu ihawu la ngempela noma leli hawu is not akehlangane futhi ngokuzayo till next time siyabonga wafika lesangoma sangakithi esizenza sanyanga bathi sesiumongameli namhlanje safike sathi hobosha mfana bezicela ukuthi seboleka isidingi sinika udunudunu ngoba ngasazi ukuthi uzosebenza nangempela ngavo njema kuphela umcimbi kwathi isidingi sihamba sabonakala ngabizela umhlanganweni ngaselangeni hotel amaqede kwathiwa ngizonika imali kuze kube namhlanje nithi ngiyosungenza ngise ngifike kulowo muzi abangihlupha kuwo ngisho mina yimisizwa nje kuvumela izisu nje abazenza odunudunu angithi sangoma sangakithi sibaphethe siyabathatha siyabahlohloloza njalo ekuseni bathi vuka ukhathi ngase ngikhathele mina